Awusisomzenza isinko. Yebo. Ngisacongenzela phela nami. Hayi, ngeke. Awu, thanda ukahle mfethu congenzela phela. Wena siyathanda ungenza igeli lakho. Thando mina hlezi ngicobela isinko awungeke. mina thanda ngijwayele ukubonela mina ngikaze ngacomplaina mina. Uthanda. Mina ngithanda ukugcobela isinko. Ungigcobela mfethu. Hey! Uthanda wena. Ngenza ngaso sinidi yakho manje. Hey bashana bami. Hey. Wo bashana bami. Yini umsindo ongaka kodwa ekseni? Yini kwenze njani? Anginosihle lo ungenza imedia yakho lokho anithi ngicobela isinko. Hey. Uyabona nina nobabili. Senijwayele lento yokungiphazamisa la ekseni ngisahuqa ubuthongo bami. Hey. Ilalelani la. Wena ogcobela umfweni isinko. Wena upholishela udade wena izicathulo man. Hey. Ngisawubamba imeeting la endlini encane ngokukhulu ukusheshsha. Awu malume kwangathi khona into ikhohlwayo nje. Yini le? Uzobe uswabhala ngani ama notes lapha? Wazini ngama notes wena? Wena Sizini. Ayi umalume nje uhlezi kusene etoilet. Mawucaba ngendaba. Angazi. Seloko nje umalume wadutshula. Ngathi nje sikayibhutshukela nje manje. Imathando, mawucaba nguphasile. Ho, sihle. Wabuza ibhasi ebhaliwe manje. Uyazi iphasile. Wena Hayi mina mangicabanga kule time lengenze kangcono. muthi wenze kangcono usho ukuthi ufeile kangcono. Ngaphela wena ufeile wonke ama subjects last term. Hayibo, ngaphasa 1 kodwa. Imuphi kambe lo 1? Hello. Hayi wena sidla ukho serious. LO yini LO? Angini wena usagcwele ukudlala. Usagcwele ukudlala wena. Kumele unyuse amasokisi manje ube serious sephakathi nonyaka. Ngiyakuzwa kodwa Thando, yazi uqinisile. Nayo into ohlezi uyisho qinisile. Kodwa next thing ulandela nomlu wena. Lo oyidotsana ngodiesel nje naye. Ayi abona ke manje usukhulumisa kumzali ke manje ke. Umlube engamele umfake kulento lenja yami. Bu-right ukhuluma ngesikole. Siza wena ke mina njalo. Wena Thando zolo lokhu buhamba noSine. Angikaze mina ngikujudge ngisungahambi naye. Usine beyifanela ke nomlu bedonsa ngodiesel wakhe nje naye. Ayifanani phela. Mina ngiyazazi ukuthi ngifuna nepilweni. Fana nomunye umbhengest. Hey, yafana lento le. Khuzwayo. Ucingani kangaka yini lekulahlekela? Mama ngeke okahle oyibona ngeandami yangu. Yona yodwa le wayiwina inkomeni emakhaya. Na mama cabanga kade ngiyibheka le anda ngiyitholi. Awukahleke. Manje pho namhlanje ugqoke yini? Ngqoyile ya Superman. Khuzwayo kanjani manje? Awumnika ngani usihle leyo anda njenge present yakhe ngebirthday yakhe? Akakwazi wena lokho. Sanibona manje baba. Awu hey. Yes, ngakusiza. Ndodana. Mabe ngifuna ukubuza ukuthi anibonanga ianda yama Superman? Baba, awuyazi? Hayi, anda Superman ngangibonanga. Wena ngosibuza ngama ande kusena Superman. Usuphasile nje lapha ama report. Hayi baba sathola kusasa ama reports. Hayi alright ke manje njengoba uthi wena ianda yakho uyibona uyithola ugqoke iphi anda wena manje? Hayi ngeke hayi. Shithi ngizogqoka yona ke le yamalume. Ngikhuluma bese kuthiwa mina ngikhulunyiswa utshwala. Ukhuzwayo. Vele bekuhlulwa cha. Yakuhlulwa ubutshwala wena. Khona le mkhukhwini. Sawubona Somi. Samo, wasabona wami. Bana Nkosi yami. Emkhukhwini. Khuphuka ematshontshombeni. Ilaphi impilo esiyithola khona? Okay. Hawu, hey. Kwangcono kuvuliwe.
Ikhona-ke la umuntu ahlala khona. La sesizohlala khona. Awuze ngikubekele la sweet. Hayi, kwakuhle Gatsheni. Manje awushoke uphi uGladys? Hayi akekho. Cathi usaphumile. Aw. Manje ithini indaba yakhe? Uhamba nini? Uyabona-ke manje njengoba sekukhona wena. Ngicathi nawe uzofunda kwezakho ukuthi kumele asha utshani. Hayi, akahamba uJezebel ingene umakoti. Gatsheni sobuyile. Manje ubanike lo. WeGladys. Akuyena ulo. Umngami. uStella. Not Stella lesobuka ngathi uyasiphuza. Angizwanga sisi. Ngizwile. Noma negona gona mhlawumbe. Hayibo Gatsheni uzomnyeka lo khulume nami kanjena. Engabe ngenzani? WeGladys. Yabo lo shidwa uwenza ngingekho la uzomitha. Ngizowenza 99. Ubuka. Sekukwena ukuthi uyahamba noma uyahlala. Hayi, akahambe nje. Le ndlu incane kaphi abantu abawu3. Point of corrections. Abawu4 ngalokho. Ungethi umithi nganyena indoda. Gatsheni wena lo wenza mina kanje. Hayi sisi. Yini ozenzela kakhalelo? Awubheke nje nesisesavela. Khona usunenyanga engake nje. Wena ngozokhuluma indaba zami wena. Hayi miya kuyayihlanyisa usazobuya. Yabo ngoba ekhala nje ukhala inyembe zengwenya ngiyamazi. Ushiye nempahla zakhe la. Wena usungabe uwenza ukupheka la ungishaya nokuyimasajana. Yena uzohamba yena baba. Hey boy, ngeke ngiphinde ngiye emakhaya. Ngeke bana yo. Indaba bekezelana emakhaya. Hey boy, lapho umuntu belusa every day. Yebo uyacabanga mfethu ngo6 ekseni umuntu useyavuka useyovulela inkomo. Mfethu ngisho yabo nje ngithende umoya. Hey Asinyiwa lapho poison. And futhi wena ke bunge uzulunge lapha boy. Hayi bengeke mina vele ngilunga. Ima mfethu yazi ngifuna ukubuza la mfethu. Ucabanga uphasile mfethu. Hawu nangobe lo mtshitha. Ngathi sakhuluma ngahle kanje ngeenkomo. Uzochoose iviolence boy. Awukahle. I-violence kanjani? Into engabe yiphendula wena la yes noma no. Imake boy, wena mawubheka wena uphasile. Waphela last time I checked. Mina nawe boy sayifanele. Kuduma upotiyane boy. Nayo ke lento le ngisho poison. Mina nawe ngesikwazi ukuthi sibe yidoom. Siphinde sishime. We need to focus on one struggle mfethu. Hey boy, mina ke i-freedom struggle sami. Angazi kuwena. Ima uthi freedom yenzeni? Hawu, yazi bengithi uzosound engathi ngismart. Hayi boys. Ayo ke inkinga yakho poison. Yazi lento le besikhuluma ekseni noThando mfethu. Kumele mfethu sifocus mfethu manje. Ima benikhuluma ngami. Uvela ube njena ke wena mfethu. Hayi Awukho serious. Yini sihla kahle mfethu indaba. Angesi, Ntombazana. Madam, Uyaphila? hayi siyaphila madam sinezwa kunini. Ngikho. Wena ngesi. Yebo madam. Ntombazana ngithi angibuze. Abe yakwazi ini lokho? Hayi, cha madam yazi angikwazi kodwa phela ngakuthathela khona. Hayi ndimangesa asikho isidingo sokuthi uthuke usabe. Ungakhuluma nje Ntombazana ungakhuluma. Wona siqiniseka madam? Hayi bokhuleka wena. Khuluma indaba. Uyakwazi? Madam ngiyakwazi. Hayi shuthi kwakufika ubaba sekhaya wayefisa ukubona ukuthi ngisebenzaphi. Shuthi wasebona ishower ke madam. Shuthi wageza ke wayefsekhohlwa lapho. Wemangesi awungitshela itholakala phi nje andayengo angikaze wemangesi ngihleka nje ngibona iandayengo. Hawu madam awudiniwe madam? Hayi bo yini ezongidina mangesi kodwa ke next time ubongazisa phela angizami ngiyafuna ukubona lento dayengo. Oh hayi yebo madam uzombona. Mangesi ngiswathi unomndeni phela fanele ngubone sisi umndeni wakho. Yebo madam. Hayi awuqhubeke Ntombazana ngisayihulwethe yazo ngiyocosha into ezincane ngizokubona mangibuya. Yebo madam. Okay. Maki, ngicela sikhulume hawo.
Nkosi yami Gladys yini? Usufunani? Ngoma ukuthi ufuna ukuzolala kwami. Ayikhohle ntombazana, khohle njengesidomu nje esikoleni. Hawu makhe bengithi mengifika ngikhala uzongizwela. Gladys sekwenze njani futhi? Ukatsheni vezana wafika nentombi lapha endlini uma ungabona. Hayibo Gladys ungitshelani? Noma ngikutshela and uyenza lento right in front of phambi kwamehlami waze ngembarasa wema. Angazi mina ukuthi ngabela ngenzani. Hawu. Wena futhi awazi ukuthi wenzani? Phela sonke sesiyazi ukuthi wenzani. Hayibo ngenzani mina? Abantu bazothi mina ngenzeni? Hayi. Lutho manje usethini indaba yakho nokugatsheni uyinja ke kodwa. Angazi makhe mina bengithi kodwa ngizocela ukuthi wena makhe. Khohle ntombazana hambe yozama kuyena uMangesi khohle ntombazana ngeke ngikwazi. Angikwazi ukuya kuMangesi manje. Ngoba yini? Ngibalekela uMandla. Umandla ukupholoka. Uyabona lento akagatsheni. Cha yazi ngempela labantu bangijwayela kabi futhi ngiyabona ngcono ngibele ngibuye endlini ngiyoclaim i-territory yami. Jill. Right? Hawu, Jill, wangiziba manje ngikhuluma nawe. Hani makubonakala ukuthi ngifuna ukuba ngedwa. Jill. Sekwenze njani ke? Indaba futhi ubhekele ngibe ngikhuluma nawe. Hlana Thando. Ngifuna ukukhuluma nawe ngikubuka emehlweni. Ufuna ukubonani? Yakujabulisa lento oyibonayo Thando? Zakaleni. Futhi yini engangijabulisa uma ngikubona ushayiwe kanje? Sabuza. Akukhona yini kini la Thando abangixoshisa okwenja khona? Bengibiza komgodoyi wengane. Ngangenzani mina? Ngizama ukubalekela ubaba lo hleze ngishaya mihla namalanga engihlezi ngikutshela ngaye Thando. Ngiyathemba usiyakujabulisa lento oyibonayo. Ngiyaxolisa mfethu. Kodwa nami phela ngazama ukukhuluma nabazali bami. Ngishayisa ngoma Thando. Faka phambili. Sengazi ukhulume nami. Thando ngithefokofo. Hamba. Akusakhona lo mvengane. Engawubani loyo? Hayibo, hey. Gatsheni, usuphile wabuya futhi emasosheni. I'm back like I never left. Hayibo. Gatsheni, futhi ubuke ujabulile nje namhlanje. Wemfeka. I came back with a banger. Hayibo. Gatsheni lesingisi, kwenzakalani ndoda? Ngiyabona ukuthi awu-understand wemfeka. Lalela, uyakhumbula ngikutshela ngithi abantu besifazane izinja. Oh, ngiyakhumbula siphuza lapha na kaDlamini. Yebo. Abasezonaka izinja manje ngoba sengithola umacekeceke omusha sha, olight. Hayibo unamanga wena. Mana ke. Awungitshela. uGladys uzomenzani bo? Uyazi ukuthini? Awukhiye la. Sambe soshaya inhloko lapha nokuhobhiyana. Sobe sesikhuluma nakho. Sawubona mamsomo. Awu sawubona Khuzwayo njani? Hayi ngikhona ngizwile ukuthi ubongibiza ngingakusiza ngani? Oh mayelana nalokho uyabona ke wekhuzwayo njengoba uxabe ngasekho. Oh ngibonile kuseni yini ukwephi? Hayi usesebenza kwenye isite uxaba. Manje ukuthi mina ngizosebenza ngedwa lana? Lutho Khuzwayo ukhona umunye ozoza ngapha. Ubani manje loyo? Hey morning everythula. Awu sawubona weGumbi. Hey lalela la wena. Angimxhawula umuntu esifazane la ngugombe mina. Ufuna ukubulala umuntu wami wena uzwani sikhile medicine? Hayi kulungile weGumbi siyakuzwa. Lona ke uKhuzwayo lo yena ozokusebenza naye. Hawu hey Gumbi sakwamukela la ekhaya. Hey wena lesandla uthintana ngaso lesandla niyakopolota ngezandla nina. Hey lalela wena. It's not here for friend zone la. Angiziri zokwakha abangani la. Angifune bangani zosebenza la. Oh okay. Siyakuzwa weGumbi Khuzwayo awumbonise la around. Oh asambe ngitshengise bafuna. Hey wena. Manje bonke ngingane mina. Ama young baby. Angiyangikwazi ukusebenza. Ngizoyibhekela mina leyo ndawo leyo. Hawu, kumthetho mina. Hawu.
Oh Mamson, yini manje lena? Hey, Khuzwayo nama ngazi ungangibuzi. Yabona nihlezi ningethele inkinga zabantu yini lena? Hayi, angathi umuntu usazoba nenkinga ke la. Hayi, shuthi phekwa netshe phela le nhloko kade sihleli. Ayi mina ngempela ngeke man. Hayi nabo yini ngale balindisile kaka. Wemfoka mfeka. Uyakhumbula ngikutshela ngithi abantu besifazane izinja kwanjanjani. No ngiyakhumbula. Asiphumele kulawo mafayela manje. Uyabona uGladys? Uzongifunda ngiqonde. Usho kanje? Ngiyakutshela. Ngizomenza lento ekuthiwa ikhama. Mana ngoba ngithi awunazo nje nolamakama manje lawa khuluma ngawo. Hayi ngisabuzwa ke mina kahle. Wemfeka. Hayi. Basuke sikhuluma ngekhama sisho ikhama. Sisho ikhama ukuthi mawenza umuntu into embi naye zizobuya zimkhalele. Iyona khama ke leyo. Awusho ngani pho uchaza lokuchazayo. Phela mina ngithi mhlawumbe phela ikama. Mana awuthi ngikubuze. Manje uzo bobabili. Yabona uGladys, njengoba ngitshela ngithi uzongifunda angiqonde. Ngifuna ezwe ngathi uyasha. Kanti useshila. Kahle wena. Hayi. Indaba ke mamane, indaba ungavumi umxoshe nje vele aphume nje wena. Uyabona ngoba ngingamxoshi. Ngifuna ukuthi ikhala film ayibonele kahle. Ayibonele ngomsini. Yeah. Isikole ku1-0 kodwa manje sekuzoba u1. Oh, isime kanjani nje. Hayi mfowethu, hayi mfowethu ngiyakuzwa mfowethu. Nale nhloko lena ayisafiki ke. Hey, letha phela inhloko phela lapho sidle manje. Hayi, akufica kahleke. Stelo. Yazi angazi noma ugatsheni utshelile yini. Kuthi mina mgledana uGladys Sky 1 kathi ngithola kwi-photograph. Angazi lento enizama ukuyenza kodwa mina ayichanga indaba. Kulungile ke Gladys, singakuthi awufuna ukuhamba. Ungahlala sisi. Kodwa ukhumbule ukuthi namhlanje ntambama uzolala on the floor. Floor phansi. Hayi ntombazane ithi uyadlala ngeke kwenzeke lokho kwami. Ngeke. Gladys yini ngempela ngoba phela umithela ingane indoda. Awuhambi ngani ushiye ngokuthula. Phela la ngeke ngize ngitshele wena mina ukuthi ngenzeni. Uyangizwa? Uzokwenzani phangalo? Hey wena, Hayi bo Gladys wenzani? Lenini. Kwenzakalani la? Ukhuza lo Jezebel wakho. yabona ukubiza ngoJezebel. Shut up. Wona Gladys uthi uyahlanya ngekhanda la. Ulwa kanjani uzazi ukuthi kulesimo? Ufuna ukulimaza? Ufuna ukulimaza uStella? Kuzalongitshela kabi gatsheni. Futhi mina ngiyindawo, angiyindawo. Uyibona manje indawo gatsheni. Baba siyabonga lokudla sipha khona kubusise egameni likaJesu. Siyacela futhi Nkosi upha abazali bami imali eningi ukuze bazosithengela izinto ezimnandi nenyama. Amen. Hey, konwa kamnandi. Emndeni wami before nje sidle uyazi ngithokoze kanjani nje ukuthi sihlangene sonke manje la ntambama. Yini manje bafo kwenze njani? Aningitsheleni kahle. Nifuna ukungitshethi la endlini akukhona oyedwa wazi ukuthi anda yami kuphi. Mandla sungakhuluma indaba yama-anda sidla. Ngenze njani manje ngoba angiyitholi anda yami. Kodwa manje awusakwazi ukuthi usilinde ngempela bafo ukuthi siqede ukudla mase ukhuluma ngama-anda. Hey, bekhuzwayo imfivility yami leya inama memories kabi leya anda ngiyayifuna. Uyazi kodwa malume yazi nami ngathi nginenkinga ecishe ifane neyakho. Ianda yami yaSuperman angiyiboni ukuthi iphi. Yazi madoda nami anda miyengu angiyazi ukuthi kephi. Anikahle madoda. Anicabanga ukuthi khona isibongo sithatha ama-anda ethu la endlini. Oh hayi baba le yengwe ngiyitholile. Uyithole mama. Hayi baba ngizobona ngikutshela. Eyama uyibonanga yona. Eyami yona. Mina libhadi lami manje mina fanele ngifulana nama-andeni. Mina libhadi lami. Ehlisa nomoya bafuthi ehlisa nomoya. So ilungisa lento. Okahle wena sesugqoke iphi anda lapho? Ngigqoke anda yamalume le nembobo yokudutshulwa le ngqimbi. Hayi mandla ehlisa umoya vele nami ngigqoke anda yasihle le yaSuperman. Awu baba
Hayi kahle ehlisa nomoya lento lena singayilungisa. Mina into engiyibonayo la kune misunderstanding yama-under la. Okahle wena amandla iyiphi ando egqokile? Hey wekhuzwayo ungangidini wena ungangidini man. Phuma endabeni zami man. Kulungile ngicela ukuthi wonke umuntu abuyisele i-under yomunye umuntu sidlulene kulento bese kuyadliwa. Oh okay. Dlanini. Hey into engizoyi-understand la i-under yami wena ufuna i-under yami. Baba ngifuna under yami. Wena nezi under yakhe. Madoda ngifuna i-under yami wena. Ngizokunika amaloni baba nami yami ngifuna. Okay, ngizokunikeza mase ngiqedile la ukudla.